Kuthiwa abstain, bantu abasha, lalelani nginixoxele. Angithi ngizo zonke lezi zinto. Ngizo zonke lezi zinto. I wear so many caps. Uma kuthiwa abstain, akuyona inhlamba. Nangizwa? Nakuthiwa sigcine, akuyona inhlamba. Ngoba bayicabanga ukuthi nakuthiwa abstain, abantu abadala abanomona bafuna ukuqedana bona bodwa. Abantu abadala abanomona bafuna ukuthola bona bodwa, thina bayasincisha. Ithini nginitshele, bantu abami? Anginiyazi ukuthi ngiyi-marriage counselor. On the other hand, kufika abantu abasha, abantu abazongena, abazalwane engingabazi nokubazi. Fike, bantu abami, niwobani? Hayi, sister, ngoba ubani ubani. Okay, yini inkinga yenu? Baqala ukuze basho, bangitshela inkinga zabo. Bathi bangakaqhubeki nokuyaphi, ngibuze nje just a simple question: nake nike nashaya before nishada?